Manje Thembu uzongitshela ukuthi ubani lensizwa. Yiphi insizwa? Le phela uzama ukuyichaza kangaka ngaleyo. Hayibo kahle wena. Manje akusakwazi ukugqoka ingubo zizela mina. Hayi. Usho njalo ngezwe Thembi. Hayi bo Thembi kwenze njani? Injani imfuyo weSpha? Ilungile. Hawu. Ilungile nje. Ifa lakho phela leli Spha. Anti imfuyo mina ngiyayilusa uthi ifa lami kanjani manje? Ngisho ukuthi kumele uyinakekele. Ubaba wakho ngalesikhathi efa. Iyona into ayefuna le. Wena uzothi masukulungele uzobe usuyakwamukela ke. Kodwa ke umalume besenza njani ke yena? Uyakhohlwa yini kanti wena Spha ukuthi umalume wakho uyena umuntu owangenelela ngalesikhathi babakhe sishiye emhlabeni la. Wase wenakelekela lo mndeni lo. Anti ngisacela ungibuke nje. Umubuka wena khona umuntu ongashiyifa ethi ulishiyele mina. Akubalekile ukuthi wena ubukeka kanjani. Yabo ngikutshela ndodana. Okubalekile ingaphakathi lakho. Manje abantu bazolibona kanjani ke ngaphakathi lami? Akulula. Indlela wena okhuluma ngayo nabantu, indlela ozokhuluma ngayo naba abantu abazobona ukuthi wena ubalekile. Ngisolela umaqondana. Ntokazi ngiyakuthanda ngoba wena uyintokazi ento Ngisolela umaqondana. Ngikuthanda ngothando lokhokho nokhokhokazi bethu beze bethi induku enhle igawulezi izweni kanti abazi ukuthi wena ngizothola ngasemakha. Mshana. Awulele ngane ebusuku namshana. Hayi malume bese ngithi nje ngizocisha nje khona manje bese sithi ngizolala nje malume. Ubhizi ngane mshana uthi ngibona mshana. Oh mshana udlalisa ngeinkondlo la Malume. Malume ngisi. Khona le ntombazane malume engiyibone namhlanje. Ha malume. Mshana. Nesikhathi kunana ntombazane ngabonakala nekusasa lakho. Hawu malume bengithi mina kodwa phela mshana umsebenzi wami kulomndeni ukuthi ngiqekele ukuthi umndeni wonke uhleli kahle. Ikakhulukazi nemfuyo iphatheke kahle. Mshana kusasa nginomhlangano nabalimi lapha phesheya emathafeni. Bafuna ukuthenga zona lezi inkomo lezi. Umsebenzi wakho mshana uthi uqekele ukuthi inkomo ziqaba kahle, uyikhiphe ukuze ikwazi ukukhuluphala phela. Okunye mshana engifuna ukukukhuthaza khona. Uyabona umsebenzi wokwelusa wenza kahle kakhulu. Ngisho baba omkhulu bayabona umsebenzi wenza kahle. Mshana, ungavumi ukudideka kulugudidwa abantu. Yonke le mfishi abakutshela yona. Ungayinaki. Qinisa kakhulu kweluseni, sezwana? Yebo mama. Okay mshana. Ayiphumeke inkomo ekseni uyikhiphe ngesikhathi yazo. Yebo mama. Lolele mshana. Solala kahle mshana. Yebo mama. Okay.
Ngivele ngiqange. Sengikhathele ungabi lutho. Sengikhathele kuba umfana nje weinkomo. Ufuna ukuba wutho. Khona le ntombazane engiyibonile. Ngizwa sengathi iyona ezongenza ngibutho. Cela ungiphe isibindi. Sengikhathele kuba umfana nje weinkomo. Ufuna ukuba wutho. Khona le ntombazane engiyibonile. Ngizwa sengathi iyona ezongenza ngibutho. Cela ungiphe isibindi. Sokuthi ngikwazi ukuthi ngikhulume naye. Cela nayo uyiphi ubuhlakani bokuthi ngibone ngingaphezulu nje komfana weinkomo. Kanti inkosikazi wenze njani? Sekwenze kufize itshe ekishini. Indaba kwenze njani? Baba, engathi usuqinisa kakhulu isandla nawe kuSiphamandla manje. Befuna ukuba nentombi imiyeke phela manje sekwanele. Nkosikazi angiboni ngiqinisa isandla la kuSiphamandla. Useqalile ukungayinakekeli inkomo. Ngabe kuyakujabulisa lokho? Angishongo njalo. Ngabe uqonda ukuthini? Yini ufuna ukuyisho kimi? Angithi nawe uyabona umsebenzi wakhe akasawunakile. uSiphamandla kodwa ngiyakwenze lokho. Akukho okurongo bengikhuluma kuSiphamandla. Kodwa bengimtshela khona ukuthi akanakekele umsebenzi wakhe. Mina ngisewumfana ngisengangaye. Ubaba ngifaka isaswepho uma ukuthi angimlaleli. Hayi baba, engathi usunehaba ke manje. Nkosikazi, uyazi ngephutha elincane. Mina ngangishawa ngicine ngasazi ngishawela. Ngishawele ngisho amacala kaNdodana. Ubaba bemtotosa uNdodana engenziwa lutho. Ngabe nawe usufuna ukwenza njenga lento eyenziwa kuNdodana? Usuyamtotosa nawe uSiphamandla? Manje wena baba ufanisa uSiphamandla noNdodana? Bayifana nje, mina ngibona imehluko kubo. Baba ungamfanisa kanjani uSiphamandla nomuntu osashona? Uma uSiphamandla engafuni ukwenza lento engimtshela wena, uzogcina efana noyise uNdodana. Ukushuthi wena Bongani usabisa umshana wakho ukuthi uzombulala? Angishongo njalo mina. Uwena nje othena. Musu kungifunza amazwi. Angishongo njalo, ngiyazazi ukuthi ngitheni mina. Bongani, uyakhumbula ukuthi baba Siphamandla wabulawa? Yabona Mary, ngihlukumezeke kakhulu. Ngishawela izinto engazazi ukuthi ngishawelani. Ngicabanga ukuthi emlonyeni wami uthatha okungesikhona. Mary, ngisewumfana ngikhule kanzima, ngikhule ngihlupheka. Ngishawa kanzima. Ngishawela into engayazi. Ngithwala amacala kaNdodana. Baba mangazange nginikeze uthando olufanele njengengane. Ngikhule kubuhlungu. Ngicela kuzomela ngihambe. Sobe sikhuluma ngale ndaba ntambama. Zala abantu sebadonda kontombi yaqomonya kwaje zikhona kuyibo ngenziwa uthando sekuthi amangqongqoshe ngaphakathi ezibilini zami nkosazana sengishiya iqobo lomlilo othando sofuthi uphangana ngaphakathi enhliziyweni yami nkosazana senyahamba mubopalele kaya senyahamba mubopalele kaya senyahamba Ntombi leli sojana ke ngilishebene noloksa bazalo mama phuma la ngasikode
Ungixolele wenkosazana nami ngangizenzi. Ngithathwa umsinga wotando nkosazana. Ngenziwa uthando selivutha mangqamqeshe ngaphakathi ezibilini zami kuhle komlilo wothatha. Sengisho iqoba lomlilo wothando nkosazana usuvutha uphangihanga ngaphakathi nkosazana. Bengifisa ukukubikela nje ngosizi lwami nkosazana. Ngivumele, ngikuchazele ngomzwangedwa ongidla mihla amalanga ezibilini nkosazana. Nkosazana, sengifisa nje mina nanokuthi ke ngene enhlizweni yakho nkosazana ngithi shite ngihlale kuyinguna phakade nkosazana. Ngize ngifise nkosazana nanokuthi nje ngibe umoya ungiphefumule ezibilini zakho zengiguqule nkosazana inhliziyo yakhe emnene. Awu ungixolele wenkosazana. Inkinga ngisuke ngishawa wena mase ngibona uvalo. Sengisho ukuthi phela nkosazana ngishaya uvalo uma ngibona wena. Hayi shekani. Mbali. Wenkosazana. Phuma la ngasikode. Bengicela ungivumele lapha. Ngicela nje ukukweshela njengeshimane nkosazana. Ngike ngikuthinte nje isandla nkosazana. Bengicela nkosazana. Nkosazana, ke nje ngikubamba isandla nkosazana. Phuma la ngasikode ngivumele. Ngivumele nkosazana. Phuma la ngasikode. Thembi ukuphi? Spha, kwenzenjani? Thembi. Hlala la, ngiyabuya ngithola usizo. Cha, ungahambi Thembi. Hayi, bangicela ukuthi udinga usizo nje. Hayibo, Thembi usangibona? Kanti ukuphi mina? Mana Thembi. Khona umuntu engimbonayo. Umama omdala ugqoke isikhafu esorange. Uthi ukhumbula ununuza. Angazi kwenzakalani ukhuluma into eziningi. Uthi igama lakho uMadludlu. Hayibo Spha, ugogo wami nje loyo. Isikhafu esorange. Spha. Ukwazi ukukhuluma nabantu sebashona? Cha, angazi nami Thembi usikwenze njani. Uyena impela ugogo wami loyo. Kade ashona eminyakeni eyadlula. Futhi wena yedwa umuntu engibiza ngoNunuza. Mana kuseyakhuluma futhi. Uthini? Uthi wena uthi kufanele umamukele lo mama. Wamukele nezimfundiso zakhe ukuze uzokwazi ukufundisa. Usho ukuthi stepmother sami sona sizathu lo sokuthi ngawuthola umsebenzi njengothisha. Uthi kufanele ukuthi ufundiseke ukuze nawe uzokwazi ukufundisa. Auntie, nawe malume. Konto eyisimanga yenzeke namhlanje. Yini kwenzekeni? Ziphi inkomo zami? Inkomo ikhona malume, khuleka ikhona inkomo. Niyazi ukuthi indodana yami inesipho esisimanga kanjani? Ukwazi ukukhuluma nabantu sebashona. Hayibo. Spha. Ngabe kuyiqiniso lokho? Qiniso auntie, ngikhulume nogogo wakhe. Ugogo wakhe ubekhuluma kumina eqwashisa uThembi ngendlela yakhe empilo. Bengingeve kumangaza. Ntombazane yami, kuzofanele uhambe manje. Kodwa malume bengithi mina nje nawe. Thula wena. Spha. Umsangano wando wenzayo. Ungenwe yini ubuswa moya amadimoni namanje? Lalela ke Spha. Akobe intombi yakho lena ayizukuhamba ikhuluma ngathi la. Ngoba sizophenduka inhlekisa la ekhaya. Umuzi wangu la ekhaya uzophenduka inhlekisa la endaweni. Futhi angibone ukuthi lezi inkomo isazothengwa. Ngenxa lobuthakathi bakho. Spha. Ngabe kuyiqiniso yini? Iqiniso auntie, ngikhulumile nogogo wakhe, ugogo wakhe lo washona. Uyenza kanjani kodwa Spha lento? Uyazi ukuthi abantu bala endaweni mangabe bengathola ngalento le ngaba basisupport ibhizinisini lethu. Kodwa auntie nje lento singayenza ibe umsebenzi auntie. Ngingashintsha impilo zabantu auntie, ngize ngifake isinkwa nje nami la ekhaya. Ngeke bayibone kanjalo bona. Bazobona njengokuthi siyathakatha la ekhaya. Uyayifuna leyo nto? Ngicela ngingamlimazi bandla umfana wami. Usamncane. Spha, kumele bahambe labantu. Cha auntie, ungaboni ukuthi cha auntie abangahambi. Ithuba lami lelani lokuthi ngibone lento ngiyakwazi. Cha auntie, ithuba lokuthi ngibone ukuthi ngiyakwazi ukwenza noma cha yini. Inobungozi nje. Abukho ubungozi kulento auntie. Angithi eqaleni besaba ukuthi abantu bazongibheka kabi. Kuyacaca ke akwenzeki lokho auntie. Auntie ungaboni kodwa uthi ithuba lami leli. Ithuba lokuthi auntie ngibone ukuthi ngingaba into engaphezulu nje komfana wenkomo. Kulungileke.
Ngiyaxolisa kakhulu yazi angitholi lutho angazi mina kwenze njani. Angitholi nje lutho. Sengivuye kangaka. Uyazi ngivuye ngo4. Ngiyaxolisa kodwa ngitholi lutho. Kumele ngabe ngazile. Cha mana phela sacela uhlale phansi ngicela siphinde sizame sizoze siyithola. Cela nje siphinde sizame. Mfana. Sawubona mfana. Sawubona. Sawubona mfana. Sawubona. Sawubona mfana. Sawubona. Ubani igama lakho mfana? Usikhumbuzo. Uthi uyasiqhenya ngawe kakhulu. Mfana wami, ngitshela sengimkhumbule. Usiyakhuluma ke manje. Uthini? Uthini? Uthi isikhathi sakho sesifikile namaphupho akho asezoqhakaza. Usabe kulula kangaka. Enkinga umndeni wami. Uthi kufanele ufunde ukuzimela. Uthi uwe kuphela namandla okuguqula impilo yakho. Abaphansi banawe futhi bakubusisile. Ngiyabonga mfana wami. Ngiyabonga kakhulu bengazi ukuthi unesiphiwo. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Bongane. Bongane. Ungiphoqile ndodana. Nami ngangingenayo indlela. Kodwa ngangithi ngiyasa. Ube nomona. Wahluleka ukulinda. Ngangithembele kuwe. Kodwa ngiholele ebumnyameni. Kumele uthathe izinyathelo ke manje mfana wami. Mina wena ke angithi wangifisela ukuhle empilweni. Wacindezela lonke amaphupho enganginawo. Kwala noma ngithi ngiyayisondeza kuwena kodwa wayiqhelelanisa kimi. Ngangithandaza imini nobusuku. Ngithandazela impumelelo yami. Kodwa kunalokho angisizanga. Ngagcina ngento engenalutho. Ulayisethembisa. Ngangizizamela. Udayisa igazi lakho. Phoxo khokho bakho. Wadayisa ngesizwe sakho. Buka njengamanje ukukhombisa nje ukuzithoba. Ngangumfana ngemncane, ngingenalutho. Anizange ningisize ngalutho. Wena nawe anizange ningisize ngalutho. Uyazibona njengamanje ucwila emanzini ambonjwana. Untengentenge. Uphosa konke ukuhluleka kwakho kumina. Nani ngisebenzise njengesitini sokuzakhela umbuso wenu. Ningiphosa ngapha nangapha. Nangenzelani? Kumele uthole imvelaphi yakho mfana. Ulahlekile Bongane. Bongane mne wethu. Kuyoba kuhlulela abantu abadala kubekani. Shut
Abantu abangaka la kwenze njani? Kwenze njani? Abantu abangaka la ekhaya bafunani? Singachaza baba. Yini ungayichaza? Ngithatha ikhaya baba lenza ikhala emoyeni namadimoni. Hayi akusiwona amadimoni lawa Wena malume. thula ayikho into engizoyikhuluma nawe. Hayi malume sengiyazi mina ukuthi ngaphezulu nje kokuba umfana weinkomo. Yabo manje malume ngizoyibambela izinto mathupha. Ngifuna ukunakekela umndeni wakho. Wena sikhatsini manje. Njoba namanje inkomo engaphumile fanele inkomo ngabe iphumele zibuyela inhlazatshe njengamanje. Awukayikhiphi inkomo njengamanje. Ukube kuthwala omuzi wona uyinhloko leli ekhaya. Mawucaba ngabe saphila ngabe kade safa nalezi inkomo ngabe kade safa. Wena fanele kuphumele amadimoni agcelela ekhanda lakho. Hambani futhi nini? Hamba mthana. Spha. Angisho ukuthi lezi inkomo izolahleka ngale nto yenzayo. Angisho ngalomsangano wenzayo. Hey. Hayi bo baba. Andikhona yini ingane engawenza amaphutha? Hey, ngifuna ukwenzani? Akezwa lo. Awuzwa lapha ngitsheni kuwe. Mongane. Yena nkosikazi. Hey wena. Hey, ngifuna Mongane. Hey. Hamba usinda. Hawu. Kumede. Umfana nesiphiwo madoda. Ngabukana lona. Hayi cha umuntu omdala mina nje ngumfana weinkomo umuntu omdala. Aha. Uwempela lo. Hawu mfana. Uyazi ukuthi wena ulethelwe uNkulunkulu namhlanje. Ngakilindele losuku ufana. Ngifuna usizo lwakho lapha. Umuntu omdala ungixolele ngeke ngize ngikwazi ukukusiza umuntu omdala. Hayi kanti mfana. Imali ukuthi ayikho kwamanje. Kodwa ngizothi nje mase ngiholile impesheni yami bese ngikukhokhela. Umuntu omdala ngokukhulu ukuhlonipha kodwa imali yakhe angiyidingi umuntu omdala. Usho ukuthini manje? Usho ukuthi angekwazi nje ukusiza ikhehla. Yebo umuntu omdala angisayenzi mina le nto angisasiza abantu angisahloli manje. Nodana. Ngabe indaba. Ungenze njani? Umali wakho. Hayi man. Hayi mfano. Lalela. Uyazi ukuthi akona wonke umuntu oyasiqonda lesi sipho naso. Lafano impilo enjalo. Okwesinye isikhathi uyazi ukuthi kumele ulandele inhliziyo yakho. Inhliziyo yakho imikhuluma nje uyilandele mfana. Ngifisa ukuthi ngabe nami into engayenza leyo. Uchaza ukuthini umuntu omdala? Hayi phela mfana. Ngalahlekelwa umndeni wami. Sukela kudala nje. Unkosikazi wami washona ngisasebenza le kwazi into ngashaduma. Hayi wathi ngithi ngifuna ukuyombona ubaswamazanga ngivumela phela ngoba ngangisebenza. Kodwa umuntu omdala ubasi wakho esengazenza into ebuhlungu kangaka. Phela uyazi mfana ukuthi ngezikhathi zobandlululo labelungu laba ababenza noma yini into abayifunayo bathi. Kodwa umuntu omdala wawungayimeli ingane umuntu omdala umtshele ukuthi udinga ukuthatha insukwana ukwazi ukuthi uye ekhaya. Ngqoke mfana. Uyabona lento obhekane nayo
iyona into kumele uyisukumele leyo mfana ubhekane nomalume wakho. Mina mfana kuhlukile nokwakho. Mina mfana ungangegwala. Ngangisaba ukuthi ngizothi mengihamba ngiphelele umsebenzi. Izingane zami zilambe. Wena mfana uyazi ukuthi kumele ubhekane nomalume wakho ukhulume naye. Mina kwakunzima. Ntomdala yazi indaba yakhe ngiphatha kabi, angazi nokuthi ngithini mina mntomdala. Hayi mfana. Hayi. Ngani mfana? Hayi umthwalo wami lo akusona wakho. Wena into engifuna ukuthi ungenzele yona mfana ukuthi cela ukuthi ungixhumanise nonkosikazi wami. Engikholwa ukuthi uyena ungangixhumanisa namadoda nami. Ngiyacela mfana. Bophengo, bongcoloze. Ngivezeleni, zivezeni. Awuzivezeni phela. Spha, ubani likhehla likufida ushevu. Yazi malume kucaswe kangakanani ngale nto yenzayo. Anti lelo khehla umkhulu wami. Ini? Ima anti ngikuchazele kahle. Umkhulu uBhengu weza kumina ethi ucela ngimsize, ethi ucela ngimhlolele. Ngamhlolela ke anti enhloleni zakhe wavela ukuthi indodana yakhe le encane yabulala indodana yakhe endala ngoba ifuna ukuthi ithathe umnotho wasemndenini. Injalo lento anti. Kuyacaca manje. Awusho ke wena unesiqiniseko salento eshayo? Ngaso anti inhlolo zami ayikazi zishaya eceleni nakanye anti. Spha. Unabo umfakazi balento? Mana kancane anti. Uzomvusa. Umkhulu uBhengu uthi washiyela indodana yakhe le ndala iwashi. Yabo okuyiwashi lokho okufana nasephaketheni. Akanalo nje iwashi elifaka ephaketheni. Hawu anti ukuba ube nalo kube ngatshela bonke nabantu ethi ningibona nje mina nginewasha ngayenza leyo nto. Hayi, cha kona kodwa Yebo anti ngiqinisile. Uyabo into ekufanele siyenze mina nawe anti ukuthi kufanele silithole leli washi. Ay, kulungile ke Spha. Nosala kahle ke anti. Hawu, sindlela njalo Spha. Hayi sengiyahamba phela. Hawayi, siyohamba kahle. Kulungile ke anti, ungashele kahle isitha sami. Okay, uhambe kahle. Ngiyabonga. Kanti kwenze njani awukhulumi ngani? Hawu. Sengenzeni manje baba? Ngubona lokhu ngundaza nje angikuthi ufuna ukuthini. Ngiyaxolisa baba. Uxolisani? Usulethu uxolisa. Khuluma kwenze njani? Baba, sekwanele manje baba nawe lo mfana lo yamgqilaza le ndlela oyenza ngayo. Ey. Usenzeni futhi uSpha? Unesiphiwo Spha. Usexhumanisa imindeni eminingi kabi. Kahle mina ngingenaphi ukuthi sesize imndeni eminingi. Baba awufuni yini kanti wena ukuthi akusize wazi ukuthi ubani wabulala umfowenu? Bongani. Emva kokuhamba kwababa. Emva kokushona kwama. Awuzange usho wena ukuthi uyabakhumbula? Ngithe chabo, awuzwa yini? Kahle. Mary. Ngiphatha kabi le ndaba. Ngaze bese ngathi mina nawe ngiyexabana. Kunobuhlungu engibuzwa enhlizweni yami ukukhuluma ngalento. Ngivusela ubuhlungu. Ngicela ungiphathele ibhetri yewashi mase uhamba. Okay.
Nansi imali yokuthenga ibhetri. Isikhathi sesihambile, nginomhlangano ngo-10. Ngizokhuluma nawe ntambama mangibuya. Bye. Miss Zungu, sorry. Kawungitshele-ke, engani ufuna ukuba uthisha? Hayi khona ngiyakuthanda ukuba uthisha. Ngiyathanda nje lo mqondo ukuthi nginikezele ngolwazi lwami enganeni engibona kahle ukuthi sizoba nekusasa eliqhakazile. Ngiyakuzwa. Ngiyabonga. Istemela sami akusizona nje umuntu engimnambethisisayo kulomhlaba. Kodwa ke izinto seziba ngcono. Nah, indaba ezimnandi lezo Thembi, ngiyakujabulela. Hayi usibonga wena nje. Manje batheni lapha nakhambe kanjani? Ngiyacabanga ukuthi kuhambe kahle. Kodwa khona izinto nje kade zenzeke engayiqondi. Yini bekwenzekani? Usisho omkhulu. Usho nje izinto engazizwa kahle. Hayi bo, utheni thisha omkhulu? Uthe alokhe ngathini ubelokhe ngibuza into eyodwa nje ebuza ngalendlela ebuze ngalendlela ay bese ngicikeka ke mina ke yazi vele uthi John uvele bathi nje hayi ngiyakuzwa hayi Asengiyabona nje. kodwa ke yazi khona into ayishilo uthena mina ngimkhumbuza umuntu ozama ukuthola injabulo. Kodwa futhi lo muntu akayibona ukuthi kahle kahle injabulo usenayo. Futhi engayithola nje imali eningi ukuthi azayithenga le njabulo. Enze noma yini futhi. Angazi ukhulumile nje kodwa angimazi ukuthi uqonda ukuthini. Hayi uqonda ukuthini ke ngalokho. Azi ngiyayibona mina lento ebisho uthisha omkhulu. Phela naThembi uzama kakhulu ukuba uthisha kanti uthisha. Ngakubona phela Thembi ucula nalezi ayingane leziyana. Hawu naThembi nayo yonke nje into edinga uthisha. Unozwelo, unothando, unesineke, umuhle, nengane ziyakuthanda futhi. Hayi kanti nami ngiyayithanda ingane. Nami ngiyakuthanda Thembi. Spha. Ngiqinisile Thembi. Uyabona nje kulomhlaba lo engawuqondi mina uthi uyehla noma uyenyuka uyithemba lami. Ngenkathi siqala nje ukuthintana ngezandla ngaqala lapho ukubona ngiqala ngqa. Usungiholela obizweni lami Thembi. Ngiyakuthanda. Hayibo isho ukuthini leyo nto Thembi? Yazi wena Spha awuyibona ukuthi kwawena nje salofu uzama kakhulu ukuba into osuyiyona vele. Manje kumele Oza. Hawu. Hawu. Yazi uzonginisa enkingeni ungeqise ekhaya. Hayibo mina bengizokwenza njani ngoba phela ngikukhumbule kakhulu manje. Uma uzobona nje uzakikho. Hayi ngeke. Hawu ikusasa malingafiki bese ngenze njani mina? Hayi ngeke. Yazi Jabanda nje futhi nalana. Khululeka. Ngicela usenze nje. Hlala la ngizoyilungisa indaba yamakhaza. Hlala la. Ngicela nje ukuyilungisa manje indaba yamakhaza ngokusheshsha. Sidlala amakhaza la. Hawu, esidlala amakhaza. Njani ke manje? Ngiyabonga.
ucula. Ngoba ucula kahle. Hayi, sidlala ngawo. Yazwena nje kufanele ugolile lo muntu. Hayi. Yazi, sicule sobabili. Hawu nangoka. Nawo sicule sobabili. Uyazi nje mina ukuthi angikwazi ucula. Cha. Yabo nje leli phimbo lakho nje ngiyalizwa ukuthi limtoti. Imbayo le into ephimbayo. Woza. Ngizokulandela. Athi la sicule. Ya wedaliwa. Okay. Wedaliwa. Wena sweet. Awunakho nje. Udlala ngami wena. Okay ke. Woza ke. Okay. Wedaliwa. Wena sweetie wam. Ngithanda wena wedande. Ngifuna nokukushada yo. Mangenzeka khona kusasa lo. Khona kusasa lo. Spha, woza. Uqinisile. Hayi bo, andisho lutho ngizolile niwasha. Tholile. Hey, Lona belifihla isisile. ngempela. Ukuthi nje phela anginaso isiqiniseko. Ngazile anti ngazile. Manje anti sokwenza njani ke sikhuluma nini naye? Hayi, wena hamba yolanda ubabhengu. Uzothi uma ufika naye la ekhaya, sobe sesiyakhuluma ke. Hamba. Thuma. Ubani lo? Kwenzakalani? Ubhengu, umkhulu wami, shuthi ubaba wakho. Mleni wami ubaba. Wahamba wayeGoli, akaphindanga wabuya. Hayi bongane yimina lo fana sengibuyile manje. Ngiyazi ukuthi isikhathi isikade mfana ngihambile kodwa hayi ngibuyile fana. Bongane. Hey, awungikhiphele umthetho wokukhehla lana. Angeke ngikwazi ukwenza lokho. Bongane yimina uyihlo lo. Ngithe phuma. Hayi koti. Spha. Kulungile. Ngizonibona. Fana. Kodwa uyazi ukuthi ukuba undodana usakhona ngabe usangomba. Ungazongitshela ngondodana neso. Ungazongitshela ngondodana. Yena lo mgibeza amakhanda ethu. Bongane. Wenze njani? Uhlupheka sishala amacala asingawazi sishala ngenxa yondodana. Hawu Nkosi. Bongane hlisa umbulaka. Hawu. Lona. Hey thula wena. Akuyeni bobami lo. Mfana wami. Bashona Bongane. eGoli. Bongane mfana wami ayikho into oyicabangayo mfana. Wena nganginithanda ngendlela efana ninondodana. Uma ngabe usithanda sobabili, washelela ngasikhathi uhamba eGoli. Mfana wami yayingekho into engayenza nami. Sasingena lutho mfana. Stupeka. Ungumqambe manga. Nakho-ke ngasho ngathi khona iwash buka. Yini le? Nali iwash nanti. Yakhumbula lokho? Hawu, iwashi lami nje leli. Leli washo wanikeza inkosana yakho ndodana. Ilona impela. Anothi uyakhumbula ukuthi wanikeza indodana. Ngoba kuyinkosana yakho isethenjwa sakhe esikhulu. Bongane mfana wami lalela. Uyazi ukuthi wona nondodana nani abafana bami ngingithanda ngendlela efanayo. Uma ngabe usithanda sobabili unganingani mina washo. Ngiyabuza ngithi unganingani ngani mina washo. Mfana ngicela ungixolela mfana. Yabona indodana wakho. Ngambuka efa. Kwaphela ngayo. Kwathi noma sekusela umndondo. Ngambuka kwaphela ngayo. Khuluma ngani? Nawe ngiyokubuka ufa. Ungena la. Bongane. Uyageza umthini kuwe. Uyageza umthini kuwe. Uyageza umthini kuwe. Ngiyeke wena. Ngithi uyageza umthini kuwe. Ngithi uyageza.
Hawu! Bokwamini! Bazungu! Hawu, sikhulekile! Hawu! Yabona-ke mama, namhlanje ndodana, usuku lakho namhlanje. Yabo lokusebenza kwakho kanzima nokuzikhandla kukubekela. Le mfuyo le ebekade uyiphethe ngezandla ezifuthumele efana wayinakekela izokulethela injabulo yophakade. Isiputshuluza nasonkosikazi omhle. Ngiyabonga mkhulu, ngiyabonga. Abantu abafana othi ngiphuthume kubona. Hawu usundoda manje mfana. Hawu bomanzini. Sikhulekile. Hawu ndodana. Akhona endlini. Hawu ubheke mina. Ninjani? Hawu ubani lo? Wafana nawe. Akusafana ugogo wakho. Hayi boThembi, kwenze njani? Spha. Indaba mina nawe kumele sijole. Yini sekhona ukuzivimbayo Nthembi? Awuzizwa uyindoda emadodeni uma kuthiwa awunantombi. Thembi yazi abantu bonke baba nezinkinga othandweni kodwa izinkinga ziyalungiswa impilo leyo. Wonke umuntu uyafuna. Hayibo. Anihlale ni single. Thembi mina nawe sindawonye ngoba siyathandana. Yini Thembi lento usufuna ukuyibalekela ngaka ngicela ungitshela iqiniso. Yini lo suyisaba ngaka? Uyabona ke leyo ke nje yenye yemibuzo nje enginyanyisayo. Iphi? Nginenkinga ezimbili ngalowo mbuzo lowo. Okokuqala, uma ikhaphuli lapha yanje uyibukiza. Uyayibuza yina uthi najola. Cha. Kahle mina ngifuna ispace. Emva kweminyaka emithathu. Angisho phela ukuthi ngikhuluma ngawe nami. Sengasho nje ukuthi imibuzo le yabantu abayibuzayo. Na kodwa engathi unehaba Thembi. Hawu, ngempela ihaba. Wena futhi ungabe uyazi ukuthi kulokho njani ungazizwa njengotho. Angazi ukukhuluma ngani. Hawu, umalume wakho ngethi kutshela ukuthi wena uyilutho into eyiyona nje ukuthi uMalusi. Angithonga uzizwa indoda Spha. Lawehlise kancane. Buka, ngiyaxolisa. Bengaqondile. Ikuphi kokwesibili? Uthe umbuzo wami unenkinga ezimbili, iyiphi esibili? Oh, okwesibili ukuthi indaba abantu bengakwazi ukuthi nje babe single. Why mina nawe Spha kumele siphile happily ever after? Kuba siyathandana Thembi. Ayikho into ebuhlungu njengokubona abantu abathandana abagcina bengaphelelanga ndawonye. Thembi. Yini? Awusangithandi? Abantu bayashintsha. Nami ngishintshile nje Thembi kodwa ngisakuthanda futhi ngikuthanda kakhulu. Yazi ngikukhathalele Thembi, ngikukhathalele njengoba ungibona ngilana Thembi. Ngizama ngakho konke okusemandleni nami ukuthi ngikugcine empilweni yami. Ngoba ngazi ngempela impilo yami inganjani ngaphandle kwakho. Spha. Khumbula kathi mina siqala ukuhlangana. Ngilapha. Ayizocela uzokwenza utho. Ngiqinisile. Bethiwa unganiqinisile. Akwangenjalo nje. Angizange ngibuze lokho cha. Uthini, Ngibuza Thembi? ukuthi uma kahle kuthiwa khetha phakathi kwami namaphupha akho. Wena wawungenze njani? Thembi, uqonda ukuthi mina ngimendleleni yakho namaphupha akho. Ilokho kushayo Thembi. Angiyindawo ngaka ngiphenduli Thembi.